أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum, ukuthulama kube kini nonke. Bafowethu, la siphikelele eyinsukwini ezinzima, eyinsukwini lezo Allah angazithandi, lezo Allah azinyanya ukwedlula zonke izinsuku ongazibala ezintweni ezenziwa amaKristu noma yilabantu laba abakholelwa eBhayibhelini. Ngikhuluma ngeGood Friday. AmaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Ngalelo langa lelo le-Good Friday uNkulunkulu wabo uyabulawa ngoba ufela izono zabo. Ngikhothe ivesi yeQuran la, Suratul Ali Imran, chapter 3 of the Quran, verse 45. Ukuprova ukuthi uJesu wayengeyena uNkulunkulu, akazange abe uNkulunkulu, futhi ngisho noma esebuya angeke abe uNkulunkulu. Allah says in the Quran, إِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ, Allahu Akbar, lapho izingilosi zithi, u-Allah utshela mina nawe ukuthi sazi ukuthi uJesu akayena uNkulunkulu. Lapho izingilosi zithi, ya Maryam, o Maria, o Maria, inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Allahu Akbar. Ngempela u-Allah ukupha izindaba ezimnandi ngegama elivela kuye. U-Allah upha uMaria izindaba ezimnandi ngegama elivela ku-Allah. Allahu Akbar. Ismuhu, lelo gama lelo u-Allah akupha indaba ezimnandi ngalo elivela kuye. Lelo gama lelo Al-Masih Isa ibn Maryam, uMesiya. Lelo gama lelo igama lakhe linguMesiya. UYeshua noma senambiza ngoJesu namhlanje nina amaKristu, oyindodana kaMaria, hayi kaNkulunkulu. Uzwe kahle, oyindodana kabani? Ibni Maryam, oyindodana kaMaria. Allahu Akbar. Wajihan fi dunya wal akhirah, ofanele ukuhlonishwa emhlabeni, Allahu Akbar, nasemhlabeni ozayo. Ofanele ukuhlonishwa kulomhlaba nasemhlabeni olandelayo ozayo. Allahu Akbar. Wa minal muqarrabin, futhi ungowalabo abasondelene no-Allah. Uzwe kahle, abasondelene no-Allah, hayi abalingana no-Allah, hayi indodana ka-Allah, hayi umdali, ungomunye walabo abasondelene no-Allah. Akayedwa kwabasondelene no-Allah, kodwa ungomunye wabo. Allahu Akbar. Lalela, ngiyayiprova manje eBhayibhelini le nto ade ngiyifunda la kwiQuran. Ngiyiprova kuphi manje? Ngiyiprova manje ngeBhayibheli. Nayi iQuran. Sengiphethe iBhayibheli manje nanti. Ngiyiprova manje eBhayibhelini. Lalele.
Luka 1 verse 26. Luka 1 from verse 26. Ulalelisise. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel wathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha. Emzini waseGalile ogama lawo yini? yiNazaretha. Entombini eyayimiselwe indoda ebizo layo linguJosefa, wendlu kaDavide. Uzwile? Wendlu kaDavide. Ibizo lentombi uMaria. Allahu akbar. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni. Allahu akbar. Mawukhuphuka kancane ngevesi yeQuran uye kuverse 42, iyaphuma lento le ngikhuluma ngayo manje. Wa idh qalat al malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allahu akbar. O Maria, subhanallah, subhanallah. Verse 42. O Maria, ngempela uAllah ukukhethile wakuhlanza. Allahu akbar. Ukukhethile wakuhlanza wakuqoka ngaphezulu kwesimame somhlaba. uAllah ukukhethile, ingilozi imtshela eBhayibhelini manje, ubusisiwe esifazaneni. Inkosi inawe, ubusisiwe kuphi? Esifazaneni. 29. Kepha yena wethuka ngezwi layo ezindla ngokuthi kungaba ngukubingelela kuni lokhu. 30. Ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Allahu akbar. Lalelisise. Bheka, uza kukhulelwa uzale indodana, hayi uzale uNkulunkulu. Nilalele maKristu. Uza kukhulelwa azale ini? Indodana. Ibn Maryam, indodana kaMaria. Uzale ini? Indodana. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Ismuhu al-Masihu Isa ibn Maryam. Allahu akbar. Uyiqambe igama ukuthi uJesu. Angazi noma khona yena okunye nisafuna ukuzwa. Lokhu kubufakazi bokuthi uJesu, uYeshua, akayena uNkulunkulu, akayona indodana kaNkulunkulu, kodwa uyini? Uyindodana kaMaria. Sengathi umntala ngazivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.